abalandeli bomculo, inxusakazi leli. Bafowethu ngizonithulela ukuthi umsebenzi wami uyaphuma nge-10 zikaJulayi. Ngicela ukuthi niqhubeke ningeseke njengoba kade ningiseka. Niqhubeke futhi ni-stream umsebenzi wami online. Nalo wakudala nawo ngiyabonga isapho seninginika yona. Ngizocela ukuthi siphinde futhi senze futhi lokho esikwenzile ngonyaka odlule. Siphinde futhi sikwenze futhi kulo nyaka lo. Ngiyabonga.